Niyabona-ke nani bafethu la igang siqedile uku-act. Qedile uku-act. Nangu uShandi wethu. Shandi wethu. Mthembu, mkhululi wezoni. Sibe nana ingane, yamkhululi wezoni. Hayi masiba nezoni-ke isona-ke lesi. Isoni-ke lesi, Sonic. Hayi Shandi ubaba. Hayi uzoni nje umqede Ntuli. Hayi bafana nishayile ivideo yenu. Hayi angifuni qamanga. Nishayile. Okay, let's take a picture of the team.